Usangibona phela kade yagcinana darling, jabulile ukubona phela kade yagcinana. Cabanga lento yayizolo, yazi mabhekile nje umngane wakho uzongiqoma nje mabhekile. Ungawari bhuti, wena kudala ngikutshela ukuthi ungawari. Uyazi uma uphethe mina uphethe i-star. Ngizokufakela amagama nyana nje. Hayi fair, wenze njalo yazi. Yeah, I can't wait nje uzibona senginabo sengishaya ama-romance. Kufanele ushaye ama-romance. Hhayi nje lokushaya lokho. Kunini kufuneka la nkosami? Oh, sanibonani. Yebo. Cabanga-ke ngithi ngize kuwe nje indaba e-serious. Saxoxa ngawe-ke, sacela uhlala phansi. Hayi bo, iwana nje indaba ingane kodwa yazini ithi ngihlale phansi. Inganike indaba. Hayi shem. Ubhuti unendaba kufanele akutshele yona. Okay. Mara the time bokunjani like yabo. There's nothing much. Ngishilo ngathi ubhuti sikhona. Jabulile ukubona jabulile ukubona ngiyabonga usangibona phela kade. Sanibonani guys. Yebo. Ninjani? Siyaphila wena. Ah, siyaphila, ngikhathele. Animbonanga umzala wami? Ubani? uLithabo. Yes, kaze simbone namhlanje. Hayi la namhlanje kaze simbone. Ngike nambona nani? Hayi angikaze mina namhlanje. Hayi. Kunini ngibhekana naye? Uphumile nje endlini angashongo ukuthi uyaphi. Yo, hayi trouble maker ngizumntana kimi. I wonder okay. Nangu laphaya. Uye. Angazi Ayudinga nje wenzani. umfake impahla. Jabulile ukubona ngiyabonga usangibona phela kade yagcinana darling, jabulile ukubona phela kade. Hey bafethu. Ninjani bafethu? Ya boy. Yaphila mfana wami. Bekunjani e-crash? Okay. Kunjani ngathi ufuna ugrade bani ntwana yami? Ethi ngifuna grade 1. Oh, awubuke sengithi e-crash yazi. Awusangikhuzi nawe ndoda. And phela mina ngicava ukuthi ifunda jiba. Sengize ngithi intwana ifunda grade 1, ngiyaxolisa mfana wami yeso. Mhm. Uphi wakho namhlanje? Akekho, ngize ngiyi-1 la. Oh, uzuyi-1. Okay mfana, mawukhuma ikepisi phela sokubona kahle yeso. Ya, hey. Mfana, hey bafa usho. Awambona umncedi, eish man, obusethi umncedi. Ukwenza. And angikaze ngimbone. Yabona today nje angikaze ngimbone. And phela izolo bengihereza mfethu, hey hereza kanjani mfethu, ngizamile ukwenza imali yazi amasela. Hey ndoda, yayibona le word yeza mfethu imvula eyi madoda. On and off nje njalo nje uzobona sekushisa manje. Ungakuhambani esikoleni mfowethu. Intwana ilapha kuthafu. Kuthafu le. Hey ndoda. Sinikeza umsebenzi nje. Omunye yabona manje nje Eh? ngilinde ezinye izinto. Mm. Ngesishaya today nje ebusuku. Awu kabi yami. Hey madoda, kodwa nibambeleni madoda. Hey, phela inzima lempilo yokuhlala la ekhaya bafethu, gqubana nama ney'nqola la. Hey into Hayi madoda inzima madoda. Nifundeni madoda Plus niqede. thina abanye singayijwayelanga leyo nto ke. Hey ndoda. Awu sizobona ngami. Ngikufuna ubuyaphi? Umama makasangithumile emakuleni. Hayibo, wawungangitshelanga ke. Hayibo mina bongazi mos. Ubumnandi. Sanibonani ma wow, sisubulise bani? Mina ke ngeke. Ngicela ungibulise. Ngicela usibulise kahle. Sanibonani. Hello. Right. Hamba nawe. Umama makasangithumile. Uhamba nangenyawo ewest. And siswami uyahleka bakhuluma nathi. Mara i-wrong yabo sisi i-wrong nendaba lokuthi usisi wakho omdala lokhu afunana nawe ngathi angazi uye phela uphenduka isilima la esiqadile uhamba abuzana nabantu. Mara yazi it's fine mina ngingabamba Siya-understand ukuthi umntana yakho. Mara fanele umtshele ukuthi akukhaphe maybe. Yes. Sisikhuluma sowume uze uphakeme. Kumele ukhulunyelwe ngani phela indaba zenu thina sizingeni. And bazotshontsha. Hawu. Uyintombazana. Ngoba uyabona ukuthi sengithulana nama-girls so bye bye siyayichubekisa indaba. Hey, no stress. Sanibona nani Okay. Ungabafazi angeke uze understand angisho. Sakho naye hayi ngeke. Jabulile ukubona and ngiyabonga usangibona. Hayi kuzomele sihambeni madoda nalezi zinto sifica yabo. Hayi vele sithi ishayine imashi. Ya, sishayine imashi nasambe khona. Sukuma boy, wasihamba kanje manje. Siye Vele vele fanele ngiyikhaphe lapha ekibo. Emele uyikhaphe lapha ekibo yabo. Ishanibuka. Azini bana yami. Ah kodwa siyeke siyeke. Siyobona Siyobona mase. Sana sambe bana. Trend. Ya. Sambe bani. Amashitha mara ngibe nosuku oluhle nani bafowethu. Bana futhi nale stress enginaso sesizophuma manje yabo. Vele xa i-stress sami sile ukuthi Jabulile ukubona and ngiyabonga usangibona. Phela kade yagcinana darling. Jabulile ukubona phela kade yagcinana. Bye. Ninjani? Siphile. Eh. Nganibona ngathi nijahile beniyaphi? Saleni sesihamba. Sawa. Insizwa. Right insizwa. Hamba wedwa nje right. Angikho right nje. Ngibashile nje nabangani bami lena nje. Mawuyaphi nje le? Ngendlini ngayaphi nkosi yami ngoba njengoba ngingekho right nje. Ngisacela ukukhamba. Akunankinga nkosi yami. Hayi, ngiyazi nje ukuthi hayi izola nje angibona ngisaqeda inkulumo yami kwa. Kungaze kubonakala ukuthi ngiyigwala ngiyivaka vele kwa. Mfethu ngiyazi nje ukuthi ngibukeka ngimncane kuwe. Kodwa lona uthando mfethu liyasho yazi. Oh, Maye-ke ithini inkulumo yezolo ukuthi ngigcine sengizocabanga. Jabulile ukubona and ngiyabonga usangibona. Phela kade yagcinana darling. Mfethu, ngize nje ngento yothando mfethu yazi. Angeke ngiphule inhliziyo, ngicela uthembe mina. Yazi umama nobaba bangakujabulela ukukubona nje. Ngisho sebabona ukuthi kunembali enhle ejaridini. Ngisho ngivuka nje ngivele ngibone ubuhle bakho ngijabule kwenyile. Uyazi umuntu ojabulile usuke njani. Funa nami ukujabula nawe ujabule. Eish mfethu, yazi ngendlela omuhle ngayo mfethu akuchazeki. Eish mfethu, yazi uma ngibona wena nje hheyi inhliziyo ivele isho. Yazi le ngoma ekuthiwa nje inhliziyo yami ithi hheyi ukuthi ngingayishintsha nje ngithi inhliziyo yami ikhala tik tikili tiki. Uyakuthola manje. Oh nje yazi ayikho into engayisho kodwa ngiyakuzwa oh ukuzwa kwami ngiyakuzwa abantu enjalo. Ngiyawezwa futhi namagama akho. Ngijolele ayikho Hayi, kodwa Izinto engiyikhulumayo. ngikuze ngikubone. Ngokuthi uyaphi vele wena? Mhlawumbe ngithi ngiza kunini. Ayisho ukuthi siyafilana ke. Ngeke ngihlale ngakufiki umuhle kanje. Hayi ngiyakuzwa. Uyakanya. Yo. Waza nami. Ngiyakubona. Yabo, Hey. ngishilo ngathi uyangithanda umntanakho Hayi. yabo. Ubani lokukokile? Ya, maybe wenza utshontsha wena yazi. Mina ngingimi. Angeke. Yeah. Asambe ke sibuyele endlini thina manje. Hayi bo, sikubonile. Kanti iwokhi yakhe yaphi? Asambeni ke. Ngisokhathele. Hayi ngikhathala ngisho. Ngiphethwe ikhanda, bekumele ngiyobhala. Uyawazi ukuthi Yo konke hhayi. Sacela nje ungivumele ukuthi ngibe ngaphakathi kwenhliziyo yakho. Ngoba khuluma wena-ke. Anko sengoba uyayidlala-ke futhi uyayithandela, eyi shuthi sengowakho manje. Uyasibhora ngithi washiya sodwa. Yazini ashiya kanjalo sidenkcezile nebhoyisi yabela unobuhle. Makabona ubhuti wami uvela ahlanye. Yini engathi ngiyababona? Naba. Naba vele. Wena nobuhle usijwayela kabi. Hayi vele usijwayela kabi, yobasikhasi Wena wafakaza ufakazana and uyahleka uhlekisa namakhabethe wakini avulekile ungazoziphaphela. Wena uthini ke? Ngizwe kahle. Wena nje nje ukushaya Ngeke ngoba slow. ngizoyiphinda le nto le Sisi awurasela nirasela abantu ngoba ngitsho Ungangiphapheli. Wena wawuthini ke? Wena uphaphisa ubhuti wami. Ungazongiphaphela Ubona ihashi la wena. Baphisile ama-edge ayi-5. Ngicela ubheke lama edge. Uphaphisile ama-edge ayi-5 uyoziphaphela. Wena una Wena bhuti Ungathi sisi bayenza ama edge ngesunlight. Ngizothi ngizokulandela irothana wena uzonginyanyisa. Amantombazane ayangithandi. Bangenza ukuthi ngizowetha. Ngisacela ukukutshela into ejulile ebengifisa ukukutshela yona nje kula malanga la. Yazi bengifuna ukukutshela nje ukuthi yazi solokhu wafika empilweni yami, impilo yami nje ayisafani nakuqala. Seyithanda ukuhluka cause sengiyazi ukuthi kunomuntu ongithandayo, kunomuntu engingamufonela uma ngibhorekile. So nje eish nendaba kamfana ngiyazi iyakuhlupha kodwa u-Ayabonga lo ngimthatha as ingane yami manje. Mina sobathathu sinje sesifana as umndeni la enhliziyweni yami. Ngiyakuthanda mawakhe aze angizenzise. Ngikuthanda mina. Hhayi, ngicela usuke. Hawu, Nsizwa, ngiyakuthanda ubaba yazi. Ngizokuthanda ngiyeza ne. Wena uzoya nini e-creche? Uzoya nini e-creche? Ngithangasi. Awazi? Ya, sisaphi? Yes. Uyavilapha. Hawu mawakhe kodwa. Hhayi. Ngidlala ngoba ufuna ukungifuna nami ngifuna. Ngoba mina ngizomlimaza ugirl. Ceni yabo. Yini enithini ke? Ima wo wena thi. Nithi Yo, manini ukuphapha. Wena uthi ke wena ngizokuhlaba ngempama wena. It's about to go down uthi ngizokushaya nje ungene kini kwamanje. Mina ngisijom yakho ngizokugadlela Khuluma usheshe ungabhedi. Hayi, yekelani ukuphapha ne. Uma isizile lento oyenzayo ngoba ngicela kahle umngane wakho nawe uyazi ukuthi ngifila kanjani. Ye. Wena mngani kena Buhle. Why ungasitsheli uma uhamba? Vele waphunyuka nje, waba yisipoko nje. Kumele mina ngilokhu ngihlala nani kanti angintshela ukuthi angikho right. Ayazini, uze Usitshele bani? siqede le nto leyo. Wo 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 wo. Bona. Wena ngikucele ngathi khuze irathane leli lakho. Hey ungangichapheli sisi ngomqhino 1998 uzongijwayela. Wena kabi. lungisa ama-edge ayi-5. Hayi ungangiphapheli sisi mina lawa ngiwayenze nge-styling jele esidura kabi kabi ungangiphapheli nge-sunlight. Mina ngangi-sunlight. Hambe uyogeza amazinyo. Yekela ukungiphaphela. Hambe uyolungisa lama-edge ayi-5. Buya nge-5 rand. Sambeni. Yazi le nto iyanyanyisa. Buya nge-5 rand. Lama-edge ayi-5. Namhlanje. Like, ethenginde kakhulu. Cause usisi wakho bengimthanda ngimenza umuntu ebantwini kodwa yena wakhetha ukungishiya kanjalo angihlaza phambi kwabangani bakhe. Amyeke ngiyamazi ukanje. Uyaphapha khululeka soyilungisa le nto. Ungakhali. Ungakhali. Excuse ungakhali. Soyilungisa le nto ngiyamazi uyaphapha makabona abanye abantu. Ngathi soyilungisa. Khululeka. Dala ngim Uyasijwayela. Uyasibhora. Yabona nobhuti mangifika endlini ngihambeka kanje. Aningiboni kahle ngizomuthi. Hayi vele asiphaphela. Ukuthi niyayazi i-attitude yami. Angithi niyayazi. Siyayazi shem. Nami yokuhlala phansi. Ngifuna ukuhlala manihlala. Lo girl ukuthi unyethe kindness yami ne. Ngimuphe i-kindness. Ngisafuna nokukhuluma. Asihlaleni phansi ke. Bengana energy. Ushiye nje Ukuthi kanje. uyasijwayela. Yabona naye, yabona ngahlangana naye la. Ngiyomtshela ukuthi wena mawusiphaphela washiya sisodwa azange usaphile ukuthi uyahamba. Simtshelile ugirl ke akanandaba. Ugirl akusiso ish. Ukuthi uyanginyanyisa sekangilelula. Sengifuna ukuhlanza. Lo girl lo. Ukuthi akasiboni, usibona sibancane kakhulu. Ngiyayibona Sombonisa indaba. ukuphila Asijabule.